Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane Singomakhanya ake sithule nasi isigqoko ebese siyakhuleka lapha ya komancinza omancinza intombi yabuyela esokeni onkabishile gagashe sibingelela enkosini uZondi laphana ekade iyobekwa osukwini la izolo ngokusemthethweni ibekwa isilo samabandla ingonyama uMisizulu kaZwelithini. Kuma ngalabaningi ngalesi sikhathi ke uMax Makhanya odumo ke lokwedelela acha endlunkulu atanasa angaboni nanokuba ke kukuphi lapho kadelela khona uMax Makhanya emva kokwenza ivideo lapho khona ke wayekade ke ethunaza ke isilo samabandla wonke isilo uMisizulu kaZwelithini kanjalo ke nenkosi yakwaZondi nayo ke futhi ke inkosi njeke lapha ke yasemanxubeni kanti kuMax Makhanya njengoba beshilo ukuthi kukhona okusina kumjeqezo thinta kabangathintwa njengoba ke namhlanje sebuyile futhi uzokhumbula phela ukuthi ke nangelilodwa ilanga kaze uMax Makhanya azabize ke isilo kwesamabandla wonke asibiza ke ngesilo uMisuzulu kaZwelithini kodwa kunalokho umane kancike egameni lokuthi ke umntwana uMisuzulu namhlanje ukudla kushintshile eplatini njengoba umuzwe ezisholo yena ethi kuyakhuleka wethula ke isigqoko uMax Makhanya ubeke sezilalisa eselala ke phansi ethi ke cha endlunkulu uyalala ke phansi futhi kuyaxolisa ngakho konke akushiloyo uMax Makhanya ke kune video esabela enkundleni kezokuxhumana nokuyilapho ke khona ke epage ke lasendlunkulu kuthiwa ke bakuzwile uxolisa kwakhe kodwa ke bayethemba futhi kuzofela nasesigodlweni emashobeni njengoba ke kuzofanele ukuthi kazoxolisa komdala. Nansi video kaMax Makhanya ehlanza lonke iqiniso. Ingonyama uMisizulu kaZwelithini siyakhuleka ke gagashe sithi ke asenze lombukiso bhanyabhanya phecelezi ivideo sithi nje sehlela ngezantsi evidweni esiyenzile einsukwini nje I think ngiyenze ekuthangi ivideo leyo ebe ukunyathela amakhona enkosi ngithi nje ngiyaxolisa ngehlela ngezantsi ngiyazithoba kuwe gagashi leya video engiyenzile beyukucwaneka beyukudelela hayi kuwe wedwa mancinza kodwa beyidelela ngisho isilo imbala ngithi ke ngithatha leli thuba okonakele ku social media ku TikTok ngikulungisa kuwo futhi u social media u TikTok ngokuqonda ukuthi uTikTok inkundla yokuxhumana esezingeni eliphezulu kakhulu othi mengabe ukhulume into kuwo ebese ihamba ibanga elide iziyofika ngisho phesheya kwezilwandle ngalawo mazwi ke ngiyathemba ukuthi la kuhambe kwafinyelela khona leya video nale engiyenza njengamanje izohamba iziyofika kuthi la leya video beyone khona yanyathela amakhona lena ke izohamba ilungisa ihambe iqoqa la kuhlakazeke khona ihambe ibhandisha la kuvuleke khona amanxeba evulwa ivideo yami yaphambilini ngalawo mazwi ke ngingezokwanda kade gagashe ngithi nje ngiyaxolisa kakhulu Maluju izandla ngithwala ekhanda ngithi ngicela uxolo Nkosi babuZondi lapha ya
ekade iyobekwa isilo samabandla uKing Mrs Zulu kaZwelithini. Ngithi nakuso isilo ngithwala izandla ekhanda ngicela uxolo ngiyaxolisa. NakuZulu ke nje wonkana ake ngithi nje nakozondi nje bonke ogagasho omancinza abancinza intombi yabuyela esokeni. Ngithi nakubo ngiyaxolisa ngokudelela inkosi yakogagashe. Ngicela ke ukuyibamba lapha le video ngoba bekweyokuxolisa nje kuphela kulungiswe iphutha la sone khona singomakhanya. Siyabonga kakhulu in advance ukuthi uxolo lwethu luzokwamukeleka koGagashi. Sithi mancinza bayede